Baphakamile siphambi kwakho siyacela Nkosi ukubika lenhlangano yakho kuwe. Sicela Nkosi masi phambi kwakho singakwenzi Nkosi esikuthandayo, senze Nkosi okushiwo kuwe. Siyacela Nkosi masihleli phambi kwakho sihlale ngokwasezulwini singahlali ngokwasemhlabeni. Siyacela Nkosi umsa wakho ukuba wehlele phezu kwethu masi khona phambi kwakho Nkosi, kungabi khona omoya abazawusixova benze Nkosi ukuba usicumukele. Sicela Nkosi uma usibona usithokozele, wazi Nkosi ukuthi size ngesimemo esivela kuwe. Asimenyiwe Nkosi nabangani bethu, asimenyiwe Nkosi nayizihlobo zethu, kepha simenywe nguwe. Usimenyela Nkosi okwakho kwasezulwini. Sipheke Nkosi umoya ovumayo ukuba sigcine Nkosi osiyala ngayo. Usihambise wena Nkosi ngendlela ethandwayo. Singahambi Nkosi ngokuyala kwabantu, singahambi Nkosi ngokuyala kwezitha zakho, singahambi Nkosi ngokuyala kwezitha zomphefumulo wethu. Nkosi siyacela ukuba imithwalo yezono esifike nayo phambi kwakho oyisuse Nkosi phezu kwethu. Sigeze Nkosi, sihlambuluke, sibe bahle, sifanelwe Nkosi ukuhlala phambi kwakho. Uyakwazi konke Nkosi okungaphakathi kwenhliziyo yethu. Siyacela-ke Nkosi usihawukele, usiphe Nkosi konke esikuswele esingenakho. Kakhulu Nkosi usiphe Nkosi ukuhlambuluka nokugezeka ezonweni zethu. Konke-ke Nkosi ukuthandaza akuze kuwe ngesakho sodwa isandla kaningi zokuphakade. Ukumemezela ukuthi ngomhla zi-20 kuyabe kuvulwa indlu ezitsha. Kuzoba-ke nomkhosi wamakhosazana. Uyawukwenziwa ngendlela esenza ngayo ngonyaka owedlule. Abantu bangakhohlwa ukuthi sisenhlanganweni kaJulayi. Kusukela ngoLwesihlanu lolu sizoba ney'nkonzo njalo ngoLwesihlanu. NgoLwesithathu usuku lokuthandazela abagulayo. Abashumayeli-ke bonke ababokhuthalela lokho bona ukuthi kuyenzeka. Amen. Abantu-ke babokhuluma, bakhona abantu abenza imvunulo lapho yamakhosazana ngoba iwona azokala imigidi yawo mayebuya kathi. Ukhona isimemezelo sami lapha esikhetheni. Khona umuntu lapha omdala kakhulu, mhlawumbe ungaphezu kwathi sonke angazi, unekhehla lakwamabaso. Cela wonke umuntu okhona la angisize abe amehlo ethu
ningavumi ukuba agibele itekisi la emgwaqweni ehamba yedwa engahambi namuntu. Ngiyangizwa? Noma ngabe kuthiwani mawumbona nje emestobhini uhambe umlande. Ngoba noma beJanuary samthola eThekwini uNkulunkulu wenza umusa nje. Umhlongo wathi uyayihambela la ku-commercial wavele wayithela kuyena. Izolo Thangi lo belethwa amaphoyisa esetholakala le kwaMaphutha. Manje ke lo luthando esilwenzelwa uNkulunkulu ngicela ukuthi singalubukeli phansi. Abantu bonke bangisize bangibhekelele ikhehla lingahambi liye nomaphi abantu bengaliboni. Manje uhleli nabafana abancane, ingane ke ziyashesha ukukhathala umuntu omdala. Kodwa ke nonke ngiyanibeka ukuba nibheke lokho. Amen. Okunye okungikhathazayo ngibona nibaningi manje kakhulu. Lo mgwaqo ubheke ezansi, imoto zigijima ijubane lesabekayo. Ngiyacela nonke angabi khona umuntu oqhamazelayo. Angabi khona nje umuntu ozokwehla eTaxini afuna ukuhamba phambi kwetekisi. Uma wehla emotweni yima ulinde ihambe imoto wehla kuyona. Uqalaze lo mgwaqo ulula ke, uqalaza ngezansi uwele ume phakathi nendawo. Uqalaze ngenhla uwele. Ungasho ukuthi imoto ihamba kancane mayiqhamukele. Ikakhulukazi nina abantu esenibadala. Ningisize kakhulu laba abantu abayibahlale la esangweni. Ma umuntu ehla ethwele imithwalo eminingi, welani nimhlangabeze. Umuntu angasithwa imithwalo manje. Nomunye ingamkhuba umuntu imithwalo imuyise phansi. Abantu nje abenza isiqiniseko sokuthi lo July kuphele singazange sivelelwe lutho oluzodumaza uNkulunkulu. Ningakhohlwa lokho. Ningakhohlwa ukuthi izitha zikaNkulunkulu zilindele noma yini bese kuthiwa wayethi wenzani. Ngeke bakhulume ngani. Yonke into yokwehlela kimi. Kodwa wathatha abantu la wayobabulalisa. Ngiyabona ke imikhuba esiyenzekile. Ningisizeke nibabheke abantu nezalukazi lezi. Manje bona kwehla umuntu omdala niwele nimtatamise.